Yeah. Let's ngithenga kwaDanone kwaYogurt. Yes. So sasa ndini nawe yandidlakaza nje straight. Bona lama lips wakho azophuma ngapha sasa. Usisa njani chop? No chop. Bafu. Ubujobo. Uyaqashwa. La ikhona khona umsebenzi ubizwa ke blue job. Sinisiqhaza nje sibuye naTata lapho. So ngifuna nje sizwe into efanayo nje. Hayi wena. Hayi Nkabi Yami. Ngizwe kahle mina. Uyabona lo mfowethu? Ngoba nje ngingapha eGoli. Uzoncisha amathuba emsebenzi. Ingakho ukukhuluma nala ntombazana ufuna uqasha la ntombazana. Ungani? Unganavuma athi blue job. Chaza ukuthi ufuna ukumqasha. Uyavuma iyazicelela intombazana ithi ngicela i-blue job. Ucela umsebenzi. Wavuma ubafo lo wakho. Thina mengase simcela umsebenzi angeke azasiphe. Asiyeleke Mfowethu ne-IP ngoba Nkabi Yami. Sasa lokho kusala. Siyavuka thina mathupha. Sohlangana eofisini early in the morning. Early in the morning uzosithola lapha equeuing yama interviews. Kodwa mana ke mfowethu. Ibhilidi le blue job solibona kanjani mhlawumbe? Ngoba nje eseshilo ukuthi blue job. Shuthi sothola yonke into eblue nebhilidi leblue. Nawe kumele ugqoke ublue. Namele ngigqoke ublue, blue job yonke into. Thina mesibona ibhilidi eliblue. Mela singene. Yilo kanye ngoba yikho enye blue job ngaphandle kwaleyo. Ungayithi asifuni la endaweni sokugcwala abantu esibaziyo la yana. In my territory, each and everybody call me Shagatu. In my mind, I have the power to do it. Impahla eziblue emsebenzini. Manje wena mfowethu unyamangala ngogqoka white ngathi all star. Wena ufakelelwe into emhlophe uya ku blue job. Awufowethu nosile ufuna ukuba muhle wedwa. Umuntu ungange nentshebe ngawo ngalandela umuntu omfishane unganayisho nentshebe. Uyabona ke mfowethu ngoba nje sokhuluma kanje asemancane kangaka amathuba kusokuthi sithola umsebenzi ublue job lo. Asami Nkabi Yami ukubheka ngapha ukubheka. Bingelele. Yekuthatha bingelele. Hallo. Ho! Umfowethu. Cha yasithoka phela le ngane. Hayi mapholoba. Usakashela. Hey ngiyayazi lonto mfowethu lento lengiyayazi mfowethu mada Florida. Ngiyangizwela abafana baseAmerica lapha oSnoop Dogg koDenzel Washington mfowethu. Abathi what up, what's cooking? I'm busy hustling in the house, printing every day. I'm getting late every day. Yebo bese beqeda ukudisa ngepunchline mfowethu. Uzozethi mada F, but the mic come down. Aha. Muso wena ukuhamba ngasiyelena nje siyamlanda ke wasimlanda. Hayibo. Hayibo. Muso usukisasi. Hayibo. Yona ngani? Hey. Uyasidelela phela. Usibiza ngomada F wena. Mada F usuthi shekashena. Why sisujwayela kabi? Usethu live. What live? Useqedile mfowethu. What live? Nangethuka nje usisi. What live? What did I got from 5 ngitshela ukuthi ngizongakuthuka English mfowethu akuthiwa ngenhlambo izwayo. Live nami ngiyaphambisa isandla kwemada uthi isandla kashe. Ngoje kodwa nimbonile ngithi nazo. Ngeke mfowethu nosisa kaphume emhlanje. Bekhomba itaxi njengoba uyibona manje itaxi ubekhomba yona benganthuki ukhomba itaxi F nje mfethu uyeke omisa itaxi lo sitshela ukuthi umada F ubemisa itaxi usisi mfowethu pho bengingasho ngani bafowethu anibuzana nize ngolaka madoda mfowethu endlini ngishila icalculator mfowethu into ebuye ngisize mfowethu ukuthi ngicountela imali mfowethu ngikhule nje ngishayela uMeslit ngicountela ubanana nama-apula siwahlanganise sithi 7 le ndaba zophiyo math solve for x mina u-x ngimsolva ngenqindi mfowethu ngimsolva ngenqindi u-x ngikhwele phezu kwakhe ngimshaya angiyazi indawo zokucounta imali ngaphandle ke mfowethu
What live mongase ukhiphe lamaphaca akho lawa asebhishi lawo ubeke nje lapha ngizobona ngizobala kahle ukuthi u16 u14 u14 la 1 2 3 4 5 u10 mo la u10 la ngapha mfowethu mapholoba ngisacela taxi nonke nikhiphe icathulo ngizokwazi ukubala imali Hayi usuqalile kona mapholoba wena hayi buya ngasemuva mapholoba Nkabi yami ukhuluma too much mfowethu ngizosukuzela uzokaka uzobhosha ngenkani la kuyabhoshwa la imethi le njengoba sekubhoshe wena osemuva okwazi ukubala imali akaye ngaphambili uyaphapha wena Nkabi yami uyaphapha awukwazi ukubala imali wena ngakapisa libomvu izomhlula imethi wayenza nalo geography wena wayenza geography suka phela ngizohlala yemuva shayi shosholoze ke daba shosholoze balapha bhisho mfowethu kokunyiwa ngakufowethu umshaya la dodo mfowethu hayi wena mapholoba bona indaba yakho namanga umthetho wakho namanga awunawo amanga usubhatalile akubhadala wena mfowethu wabhadala wena imali ingakuwe bamba bathathu la bathathu mfowethu la bangaki la 40 rand ku40 land yeah uJamani le ndoda emnyama ngapha noJamani ngapha onamazinyo amakhulu ngathi ugeje imbazo noTleva ngapha ogqoka into zekhala ngathi uyebhisha angazi ungabona ukuthi sibangaki ke wena nami mfowethu indoda egqoka umqhele indoda omzulu mapholoba awungibali ngani mina mfowethu kanti uzoyikhokhela mfowethu uzoyikhokhela bangaki abantu la 40 rand othi ngibhekisise Nkabi yami ngibhekisise lapha uMandela yedwa lapho uMandela anibona ukuthi uMandela lapho ucathi ikhanda lika Jacob Zuma belingangena kuleya mali le unamabili mfowethu mfowethu uMandela yedwa lapho ekubhayiza ukutshela ngathi imali izokuhlula wena suka lapho ushawe pure maths lo mfana suka lapha eFlan City imaths iyakuhlula nabo sispenda abazoyenza le nakhuluma lamaapula njengami mfowethu suka lapho suka ushawe pure maths lo mfana hayi I'm right